Into engiyifundile njengoba for 3 months singena ama-screens ukuthi whenever ukhona eshodayo endlini kaNkulunkulu ukhona umuntu osuke esethithiwe ukuthi ayilungise leyo nto. And uma kukhona i-delay esuke yenzeka, especially sesithandazile sathi sicela usinikeze imali yokwenza lokho, i-delay isuke ikhozwa ukuthi lo ebekwe kuyo leyo nto mhlawumbe usuke esayilungiselele but isuke isikhona. So ukuthi into ayikho akusho ukuthi ayikho, kusho ukuthi ayikafiki. Thanda amen mawuyesu. Amen. Siyabonga. Amen. Asiqale we-open the scripture incwadi Joshua chapter number 24. Sizofunda verse number 15 kuphela. Amen. Uthi verse number 15. Uma kuwe behlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza, noma uNkulunkulu ababakhonzayo oyihlo besangaphesheya komfula, noma uNkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo, kepha asho sonke Kepha mina nendlu yami siyakukhonza. Okay. Namhlanje we are dealing with ukukreate a system ukunakekela umndeni wakho. Inhloso yanamhlanje is to help you ukuthi ungabi umzalwane o-reactionary, kodwa ube umzalwane o-proactive. Ungabi njani umzalwane o-reactionary. Ungabi umuntu ophendula ngokwesimo esesiphambi kwakho, kodwa ube umuntu o-proactive when it comes to your family issues. Ukuba umuntu ophendula manje noma ophendula leso simo sokubhekana naso, usukufana njengomuntu oyi-paramedic noma osebenza kuma-ambulance. Uhlezi ebhekelela izimo eziphuthumayo. NgokaNkulunkulu, when it comes to handling your family, akufanele ufane ne-ambulance. Kufanele ube ne-system oyi-creative to manage your family. Bayangizwa bazalwane. So uzoloke uzwa kwimfundiso yanamhlanje lokho ekhuluma about system. Ngoba akufanele sibe abazalwane okungathi abaniplaneli kusasa. Akafunakala umfundiso ongathi akaliplaneli kusasa. Abafunakala nabazalwane ongathi abaliplaneli kusasa. Sonke siba ama-ambulance ngeke kuze kulunge. Kodwa kufanele sibe abantu abaneplan. Bangizwa bazalwane. Ngizozama ukuthi ngingadonsi ngoba le teaching kufanele ngiqede manje ngoFebruary. NgoFebruary nje, ngoMarch sikhuluma ngokuseven. uJanuary i-visioning month. uFebruary we are dealing with families. uMarch sikhuluma about serving. That is why one of the elections and the structures they are centered around uMarch. April no May is season soul winning. Amen. Then from June departmental months. Amen. Now, I guess that I guess if Proverbs chapter number 22 verse number 6. By one chapter number 22 verse number 6. Asufunde sonke 1 2 3 read. Khulisa umntwana ngendlela kunjani? Kuyoba ngendlela kabani? Ukuyoba ngendlela ukuyoba yabo. Yeah. Kuyakuthi lapho esenjani? Esengasekho umzali eduze kwakhe. Esengasekho umfundisi eduze kwakhe. Angasuki kuyo. Kunabazalwane bethu abangakhuluma isiZulu, ngifayela amavesi e-English, translation e-English ukuze bezobona. Amen. Now, then understand lokhu. Njalo eBhayibhelini makukhulunywa ngendlela, akukhulunywa ngendlela yezulu lokuyibonayo. Kukhulunywa ngendlela yokwenza. Kukhuluma ngani bazalwane? Ngendlela yokwenza. A systematic way of doing things.
Njalo makhuluma ngendlela eBhayibhelini kunaba a systematic way of doing things. Uzaka chapter number 14 verse number 12. Asufunda sonke ngesiZulu. Ukhona indlela ebonakala sengathi ilungile. Ibambela. Khona indlela ebukeka ingathi njani ilungile kumuntu. Kune systematic way of living. Umuntu akayibone engathi njani ilungile. Aspedele kepha ukuphela kwayo kuyindlela yokufa. Sethole ngifundisa abantu. Uma lithi iBhayibheli likhulisa umntwana ngendlela okuyoba yeyakhe. Likhuluma ukuthi mnikeze isystem azophila ngayo, ozothi usungude aqhubeka aphile ngayo. Eseyikhethela yena manje. Wena usungasele eduze kwakhe. Thaneni amen. Amen. Asema chapter number 1 ngizabuka njalo le teaching ukuthi uma kukhuluma ngendlela kukhuluma nge-systematic way of doing things. Uma chapter number 1 verse 1 asufundele Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu. ongahambi ngeziluleko zabantu, ongeni lekhona Endleleni yezono. do you really think kukhulunywa ngomgwaqo lo? But kunokuthi kungabi khona i-intersection, kungabi khona ukuxhumana, kungabi khona connection ehlanganisayo wena nabantu, kungabi khona into ekuthiwa niyafana ngayo nabantu. Your systematic way. Amen. Amen. Let me make an example. Indoda eshadile silindele ukuthi yondle umndeni wayo, so ikhamba next week then. Kodwa silindele ukuthi indoda eshadile ekholwayo yondle umndeni wayo. Silindele ukuthi inakekele inkosikazi wayo. Silindele ukuthi ithande izingane zayo, ibe umfundisi emzini wayo. Angithi niyazi ukuthi mina ngumfundisi wakho, wena umfundisi wakho. Amen. Azange abangizwana. Amen. Uyazi ukuthi mina ngumfundisi wakho. Wena umfundisi wakho. Mina ngumfundisi wakho. Wena umfundisi ekhaya lakho. And uma ungayi-understand that kuzoba nzima ukuthi uholwe yilo mfundisi. Ngoba awu-understand ama-responsibilities kamfundisi wakho. You are responsible for ukunakekela umndeni wakho. So uma ke indoda engakholwa, intola makhona indoda engakholwa ngiyazi ngikholwa. Uma indoda engakholwa, njengoba enakekela unkosikazi wayo kanje, udlisiwe. Uyudle uplastic. Kulungile abathi ngidlisiwe. Ngoba uma bekuyindlela engiphethe ngayo ifamily yami, leli izwi lithi angabi khona intersection phakathi kwami nongakholwa. Amen. Uma sikhuluma ngentombazane ekholwayo, kunezinto esilindele kuyona ukuthi bayihlume le ntombazane engakholwa. Intombazane engakholwa iphuma ngamabuthi. Amen. Amen. Intombazane ekholwayo ayiphumi ngamabuthi. Amen. Ngiyathola okay, ukubabuzela sakhuluma indlela nje. Okay. Buka ke Proverbs chapter number 4. Build up lento yokuthi uma kuthiwa khulisa umntwana ngendlela, kukhulunywa about the systematic way of living, indlela yokuphila. Amen. Asifunde isonke khona kuzoshesha. From verse number 14 on to 38, ungangeni emkhondweni wababi, ungahambi endleleni yabonakeleyo, yixwaye, ungadluli ngayo, phezuka kuyo udlule. Yezila phezuka udlule. Ungangeni. Ngoba abantu benhla. Bawathi ya. Church. Lithi Bible lenza wenze njani? Udlule. Ngokuba abalali abangani siqhubeka uma bengenzanga okubi, ubuthongo buyasuswa uma bengakhulekisanga umuntu.
Verse 17. Ngokuba badlisikwa sokubi baphuza iwayini ngokuzwa. Umkhondo wabalungileyo before singena ku 18. Sesiyaphuma ngendlela yabalungileyo nje. Indlela yabalungileyo. Eziveze indlela yabalungileyo. Asiritheni 1 2 3 read. Umkhondo wabalungileyo unjengokukhanya kokusa okuqhubeka ngokukhanya njalo kuze